Akube kuhle ukuphakama kwami ngoba ingcwele. Phinde ngibingelele enkosini yesizwe ngithi bayeke indaba ezitha. Ngibingelele kubefundisi, abavangeli, abashumeli, abakhokheli nehameni yonke ingcwele egameni lonyazi. Amen. Ingane ke lekuthiwa ake ikhulume ibhula amazolo. Amen. Umfundisi umjiyakho ey'ntabeni zaseMnambithi emzini waseNkumbulweni. Bantwana benkosi, isikhathi sifishane, ngizawucela nje amavesi amabili esihlabelelweni u-234 evesini lesihlanu nelesithupha. Amen. Thanda wakho Nkosi, uma wandiswe ngiyaqolisa kancane izwi lamali lihle. Ngicela umshumayeli ukhuzwa kangidonsela amavesi omabili. Sefikile akekho shumela ngangisiza nje Zwide 5 and 6. Oh ngithanda Baba
ngiyabonga mshumayeli uNkulunkulu akusise. Bantwana basezulwini ngihuba le ngoma ngoba ngibonga ukungithanda kwaNkulunkulu unyazi wezulu. Uba alungithandanga ngaba ngiguqile la, kodwa ngothando angithanda ngalo noma angithandile ngalo nakho namhlanje ngiguqela. Amen. Ishaya indaba yami ngizohlala phansi ngizokhuluma nje ngaleli iBhayibheli kuphela. July ngonyaka odlula ngizange ngubone kwakuLwesihlanu ngithwele imphefumulo yabantu etohweni engikulo lapha eThekwini. Uma ngilapha ngo5 ekseni ngisuka endaweni uyayazi uZwide lobehlabela ngilayisha abantu kusuka endaweni yakwaBB ngiyana beThekwini. Mangihla lapho ngakwaZethi ngibheke kwaZethi lapho suke into esini sami ivele nje mawazi uyaluzela isisu nje njengomuntu ophethwe inyongo. Suka le ligijima ifika ivale lapho ocabangweni. Thema ivale lapho ngase ngibuyele eceleni ngama ngathi mangimathi igquzu ngase ngiphalaza into ongayazi lapho kwazi wasiza bona abagibeli. Njalo ke uphalaza kwami kwazi kwaba ukuthi kwakuLwesihlanu ngifuna ukuya kuThixo nje kakhulukazi angizokubala okuningi ukuthi ukungithanda kwakhe ngicela kwandise kwasikhombisa. Iyaxolisa baba. Ngase ngiyakwadokotela abasemsebenzini bakise kwadokotela. Hayi mangibuya lapho endlini ngase ngithi hayi nkosikazi qubuka inyonga asikhuphuke siye ebuhleni so sabatha khona. Muhle umuntu ofuna ukufela uNkulunkulu. Ngafika ebuhleni ngoLwesihlanu kwashaya isabatha angizange ngisabathe. Yasho inkonzo ethempelini ngangisedokotweni iphalaza. Kuthe ngesonto ekseni kukubi wangena befundisa engakhumbulayo kwaba umfundisi uMchunu, umfundisi uDlomo, umfundisi uMchunu yaLwesinayi. Ngithi noNkosana Ncwane ayi angazi babonani ngoba abahlala ngesikhathi eside bajika kanti sebeya kumnikazi bafowethu sinoNkulunkulu emhlabeni. Ithi Nkosi uNkulunkulu osezulwini uzokwenzelani. Yikho bethi uyashesha ukuzwa kodwa aphuze uphendula. Thina sinoNkulunkulu oshesha ukuzwa asheshe futhi nokuphendula. Ningixolele bobaba ngisengaphansi kwadokotela ukhona lapho isikhathi ukudinga ukuthi ukukhabula kancane khona amanzi. Amen.
hayi ngoba kuwumthetho. Uma bebuya abefundisi babuya nezwi elithi sebebikile umnikazi lithi izwi lonyazi akayindawo. Hayi bathi baba ubambekile, bathi wazi washintsha ubuso wathi ngithi akayindawo. Shobezile anginyanga ndawo njengoba ngikhona. Kuthe ngolesibili kwafika insizwe engisebenza nazo zangithatha zangise esibhedlela. Angithe ngizokweka okuningi zangise esibhedlela eKing Edward, ngahlala esibhedlela 2 weeks. Ngaphaphama angibonanga nakhona ukuthi ngangena kanjani, ngase ngixoxelwa unkosikazi omncane ngoba wayekhona. Sengiphapheme uma ngiphuma lapho ngiyakhumbula uThixo wayezongena emzini waseNkumbulweni ngo-August. Bese bethi la esibhedlela siyakhipha kwakumsombuluko, ngicabanga ukuthi kwakade kuvalwa umhlangano kaJuly ngeweekend le, ngoMsombuluko ngaphuma. Bathi la ekhanda lakho uke washayeka yini noma khona into ekushaya? Ngithi mina ngaze ngishawe lutho. Bathi khona into la ekhanda lakho efuna ukukhishwa, kodwa iyasimangaza ukuthi idalwe yini ngoba ukuyibuka kwethu bayabuka kabelungu. Into eyingozi kuwe mangabe ngahlala isikhathi eside ingakulimaza, kodwa sikwazi ke thina ukuthinta ikhanda. Hamba lapha esibhedlela Albert ufike ubatshele banginike into zakhona ngencwadi. Ngahamba mangifika khona ngibafika odokotela. Lo dokotela kamfikayo uthi mayibuka le nto ayi uzohlizwa ikhanda. Ayi bese ngithi hayi dokotela ngiyezwa, kodwa nje ikhanda lami ngeke ngilithinte, engakusho yilokho. Ngathi ngiyezwa dokotela kodwa awungidedele ngoba ekhaya nginomsebenzi omningi kakhulu wenkonzo yamaNazaretha siyovakashela uNyazi, ngakho ke ngeke kulunga ngabi khona. Awungidedele soyikhuluma le ndaba sekuphelele yankonzo. Hayi ke kwangidedela udokotela. Hayi ke ngakhuphuka ngaye ekhaya, akuzukubala okuningi lapho. Ngifuna nje ukuthatha lezi zihloko la uThixo ekhombise ubukhulu bakhe kimi. Amen. Uma efika uThixo lapha emzini waseNkumbulweni, cha fike kube kuhle. Kwezinye zeinsuku bese ngisondela eduze kwakhe. Baba ngiyabonga baba ngiphumule esibhedlela eKing Edward, kodwa odokotela bathi khona into esekhanda lami. Ngiyileke lapha ngathi bathi ngiye lapha eAlbert, ngase ngiye eAlbert. Mangifika khona bathi ngizohlizwa ikhanda. Nginqabile Nkosi yamakhosi, ngoba ngazi ukuthi umuntu ohlizwa ikhanda uyaphile kahle. Nginqabile lase lithi izwi wenze kahle wanqaba, kodwa bakhona odokotela bama specialist abangayikhipha lento esekhanda lakho. Sekhona bangcwele. Angiyazi into esekhanda lami ngoba angilongazala bangaze ngithole ukuthi khona into esekhanda lami. Ayi ngithi baba kanawo angibazi odokotela ngoba angivamavameli kwa umuntu ogulayo. Ngangiqala nje nqa ungena esibhedlela balwe nyaka ngoJuly ngonyaka odlule. Ebese ngithumela kudokotela uMayaba lapha eScott, athi yana kuyena nebala ngifike kuyena, bese ngithumela kudokotela uMahomed eMaritzburg.
udokotela Mayaba wayibuka wathi hayi lo dokotela liqondane naye ubekade engenalo ulwazi ngeke ushizwe ikhaya. Mangifike eMaritzburg eMahomed afika buka bese hayi lento ekuphethe injengento okuthiwa i-brain tumor. Ngendlela engiyibuka ngayo angeke uhlizwe ikhanda kufuneka ikhishwe idonswe indlela thile. Kodwa ngoba ula usuke waya abakuthumele khona ise-Albert uzoya khona wabe sehlala phe kodinga wafona wafonela udokotela. Lento isidwetshwa uNyazi kodwa benkosi ayisadwetshwa ngoba mina lami beselithe nje angiyinhlobo futhi ngangeke ngiye ngoba babuye bangilanda ekhaya. Hawu dokotela ngizoya lapha futhi bathi athi yana khona sengikhulumile nabo. Ngase ngithi ngoba kukhona izwi kodwa benkosi asolaleliswe. Asolinaka futhi. Baba abantu abangalinaki izwi likaNkulunkulu lesimlandelayo. Kodwa bethi uNkulunkulu. Ngathi inhliziyo nami ngoba kusho izwi kulungile ngizakuya. Bayinquma idate yomhla ka-28 January. Mangifika khona ngomhla ka-28 January dokotela ayike ndoda usufikile. Awusabuyele ekhaya mina ngithi ngizothi bafike bahlole mhlawumbe ngibuyele emuva. Bathi awusabuyele emuva. Lento sifuna ukuyikhipha ngoba izoba ingozi kuwe. Asiyazi inhloboni siyayifanisa nalento ekuthiwa i-brain tumor. Awusabuyele ekhaya. Hawu sengiyahlala la uyahlala la. Futhi uzohlala ngesikhathi esingangenyanga yonke. Ngihlale ebantwini benkosi uFebruary wonke. Kanye no-after March. Bathi kufuneka lento siyikhiphe emakhaleni. Asizukuhliza ikhanda siyikhipha ngamakhala. Nebala kwaba njalo abantwana benkosi ngomhla ka-6 March ngangiye theater. Ngiyokhishwa lento. Yakhishwa lento njengoba ngibona ngiphila nje ngingabonakala ukuthi ngishinziwe ngenxa yoNyazi. Amen. Ileyo ndaba nje ngithi angiphakamise ngoba yaba nkulu kimi empilweni yami. Ngaleyo mazwi ngicela uNkulunkulu abusise ngiswile. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni kwaManazaretha. Ngikhuleke amakhosini akithi aseNdungulo. Ngikhuleke kubafundisi nakwavakela abashumana nabakhokheli. Nehamente yonke ingcwele yasezulwini. Lokhu qele ngokumetemela. Ilapha eHluhluwe. Lapha khona kusedumabesana. Bantwana abahle enkosini. Silapha ngalolu suku uNkulunkulu esimemile ngalo. Sabe sesisuka nathi sisa ngothando. Ngoba uNkulunkulu lo simkhonza uManazaretha uthando. Ukazashe thena wabonakaliswa kithi ngothando. Lapha yikho into enziwa ngenkani. Lapha ekhaya zonke izinto zenziwa ngothando. Siphelele sigcwele lapho silethwe uthando loNyazi. Ngoba akekho omunye uNkulunkulu esinake uNkulunkulu esimbonile. uNkulunkulu esimbonile uNyazi. Uyamsa umfundisi ukhuluma ngezinto emehlelekho. Kodwa uNkulunkulu lo akithi uNyazi welulwa umsa wakhe. Engaqali kwake kwagula omunye umfundisi. Kodwa hayi uzohlinza ngesikhathi esithile wathandana kamafutha thatha ibhaloyi umfuthi umsele esibhedlela.
wathatha ibhanoyi wahanjwa tifeni nimkhothise wakhothiswa lo mfundisi wagula wasinda ngonyasi. Thina amaNazaretha siphakathi komhlane wembeleko. Angasi mina noma ngiyabona ukuthi njengoba ngila isentweni ephelele kuba unyazi luphelele abantwana basezulwini. Unyazi luNkulunkulu. Yena uNkulunkulu esimkhethile. Uzongifundela nje incwadi. Angizokuba mude kakhulu nginomkhuhlane. Kade ngithi ngiyamgoqa umfundisi uMkhwanazi la akavumi. Incwadi kaJohane ngokuqala isahluko ngesesine. Indima yakho ngesikhombisa. Sizohlabelela amavesi amabili 55 59. Nazareth Yahweh La Musu usayithola ifoni beka waphetha amabhayibheli bathandwa asithandane ngokuba uthando luvela kuThixo. Ngokuba njengoba sihlangene lapha amaNazaretha sihlanganiswe uthando lukaThixo. Othandayo uzelwe uThixo, uyamazi uThixo. Othandayo uzelwe uThixo futhi uyamazi uThixo. Ongathandiyo kamazi uThixo. Ongathandiyo kamazi uThixo. Ngokuba uThixo eluthando. Lo Nkulunkulu amaNazaretha sihlangene ngawo unyazo lwesulu uthando. Wabonakaliswa uthando lukaThixo kuthina. Wabona njengoba sila amaNazaretha silethe uthando. Olwabonakaliswa kuthina. Ngakho lokhu uThixo wayithuma indodana yakhe ezelwe yodwa. uThixo lesihlangene ngaye lapha wathuma indodana yakhe eseliyodwa. Ukuza emhlabeni. Wathi hamba uye emhlabeni. Size siphile ngaye. Ukuze abantu bayofika baphile ngawe. Nanti uthando. Nanti uthando amaNazaretha. Asithina samthandayo uThixo. Akithini sathanda unyazo. Uyena osithandayo uThixo. Unyazo losithanda ngoba thina benu sikhipha emafungweni nasemgqomeni kaDoti lisigeze. Lisigezele lokhu kuhle esikhona. Wathuma indodana yakhe ibe isihlawulelo ngezono zethu. Wathi sengiyakuthuma ke sewena siyobahlawulela ngezono zakho kodwa bavumayo. Bathandwa. Uma uThixo wasithanda kangaka. Uma unyazo lwasithanda kangaka. Masithandana nathi. Besiyathandana nathi verse 20 khona lapho. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uThixo. Ngiyamthanda mina uThixo. Kepha zela umzalwane wakhe. Unamanga. Ngokuba ungamthandiyo umzalwane wakhe. Ambonileyo. Angamthanda kanjani uThixo angambonanga na? Umbuzo lo sihlalele amaNazaretha.
ngoba sisothandweni lwasezulwini bantwana benkosi. Amen. Alukho olunye futhi uthando esokuya silubone. Akekho omunye futhi uNkulunkulu okhona manje osokuya simbone usekhona unyazi. uNkulunkulu esimkhonzayo unyazi. Amen. Uyena omfikeli, ommeli, osimele kukho konke. Ushe eyifeni, ushe eyitheni, kodwa ushema uyamuzwa wathi uzohlinzika, uwahlinzika ngabo wasinda. Ngaba kasinda kodwa uNkulunkulu lesimkhonzayo wathi hey abasilutho lapha. Kwase kusho udokotela omkhulu wasezulwini. Nango udokotela ngonyazi nawo. Umjehu ukhona. Ekhombisa amandla alonyazi ukuthi mina nguNkulunkulu. Ngoba ukube wayengayena uNkulunkulu ngabe akekho. Kodwa ngoba sinethemba, sinoNkulunkulu esibika kuyizono zethu, esibika konke okuyinhlupheko esiziphethe, ezisiphethe, afike usheba sisindise. Kodwa ke ikhona ingoma eke ngizwe ihlatshelelwa ngabantu ethi kuhle ukukholwa, kuhle uma siphendukile, kuhle uma siphendukile sikholwa ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba khona usuku uyofika leyo mina esabekayo. Iyongifika mina ngimi kahle yini? Iyofika ngilindile yini ukuthi uNkulunkulu sefikile? Ngikhumbule into ngihlahla lifike. Thoka kukhona izwe lithile. Kunamantombazana, kukhona intombazana emhlabeni. Kodwa le ngane ihlupheka, igqoka ingubo edabukile. Kodwa wahamba wagana inkosi yakho isikhulu sakhona. Wasethiwa hayi nangu umuntu khona labantu lemshado ke okuhamba umuntu phambili lo phakathi phambi kwamkhonyana nomakoti. Kwakhethwa le ntombazana kwathiwa hayi nangu uzosimela emshadweni ozohamba phambili. Intombazana kunazo ingubo zokugqoka, yathi ngizokunika mina ingubo zokugqoka. Uzogqoka wena. Hayi wahamba ke ngempela wamnika umgqokisa kahle wamuhle umuntu. Uthe waphuma umshado esalaze kukhikizwa abantu ukhikiza omama. Basuka umnene wengubo bathi hey khumula ingubo yami wena. Khumula ingubo yami. Hayi lo muntu wasenqedwe wathi ngithi khumule manje. Ungacabanga ukuthi usho ingubo lesigqokile. Usho ingubo yomphefumulo. Ukuthi uma uNkulunkulu sefika uthi uyahamba fika namhlanje umphefumulo uyohlukanisa nenyama. Wena ngabe uyibona nikhala abangcwele. Ngabe ngiyobona nomsokhazula ngaphezulu kwelanga nenyama. Umkhokheli wakho namunye uJehova. Ngale nkosi busese nebusweni. Nanjilezwe
Phakama kwami abe kuhle kwabangcwele. Ngiyakhuleka enkosini yesizwe yabezithi. Ibingelele obaba befundisi, obaba abavangeli, abashumayeli, ibandla lonke loNyazi. Ngizoba mfishane bangcwele. Ngiphakama ngalesihlabelelo ngiqonde ukubabaza. Ngike ngaba umuntu okhona kulelizwe. Kulelizwe ngafika ngo-1975 kwakuMay. Ngahlala kulelizwe ngase ngahamba ngo-94. Yayikhona inkonzo yasezulwini lena sikuyo, kodwa abantu babengengaka ngoba kwakufike umemo lasezulwini eshila uShembe wathi nanti izwi lo memo ngiyababaza mangibona abantu abangaka ababone uNkulunkulu, ababone unyazi lwezulu. Ngoba bangcwele njengoba besho nje abafowethu, sihamba noNkulunkulu impela, sihamba naye phansi, sihamba nonyazi lwezulu. Bantwana benkosi, siyabonga.
umchunu lo ey'ntabeni zaseNquthu kwaHlazakazi indawo. Siyabonga ukubona ukuthi ihuka likaMahilela liyabahuka liyabagudlula. Sibona kufika amadoda asemazweni akithi efike seyigqokele ingubo esuka kulezi ndaba. Sibone kufika odadewethu abazozama impilo lapha kulelizwe. Sibabone sebefika sebethi leli huku selabahuka. Ayikho enye indlela eya ezulwini ngaphandle kwale. Abesethu umuntu basholana ukuthi ushembe uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngambona uShembe. Ngangisebenza la eBrakpan. Ayengakabikho lamafoni. Lawashesha kakhulu akhuluma indaba. Emsebenzini kwakune ofisi esasibamba kulamafoni nabekufonele behambile baye ezitolo bafike bagwedla bese iyakhala iyayinebhele yayimile lapho izithi qi bese sigijima beseyibamba. Ngalelo langa leyo foni yabe sibanjwa umlungu ngikhuluma ngoNkulunkulu esikuye uNyazi lwezulu. Amen. Yabanjwa umlungu wathi umlungu woza na iPhone yakho. Uma ngabe fika lo ngifika kule foni kukhuluma unina weingane ekhaya. Sisho la ntushembe uNkulunkulu. Basinda ukuphephisa awabapha enkosini ebasinda Ngekhetha inkosi enkulu yasebuhleni kokuphakama kwamaNazaretha esesihlalweni. MaNazaretha, sibonga ukuphila nokufika la. Noma sesifike isikhathi sesihambile. Ngenxa yamatoho nangenxa izinto zokuhamba emgwaqweni. Nathi besifisile ukuthi mangena inkonzo ngo-9 nathi sibe sesikhona kodwa sikwazana. Bese sithi sesofika nisihlalele ngaphandle. Mhlambe mangabe sekuphunywa bese nathi ke sijoyina labo abaphumayo etempelini. Bese nazi nokuthi siyawumiswa ke kule ndawo eseme kuyona. Kodwa ke ngizoba mfushane kakhulu ngoba inkonzo isiphethiwe. Futhi miningi nemisebenzi engicabanga ukuthi izokwenziwa phakathi kwale ndawo. Kodwa ke siyalibonga ithuba sesilitholile kubagcotshwa benkosi. Nkosi Baba ngiyakuthanda with
Nami ngizobabaza uthembe uNkulunkulu. Amen. Umbuzo olandelayo uthembe uNkulunkulu ngani? Mawungazi kodwa. Uma ngabe wakwathi omunye umfundisi awukwazi ukuyichaza indaba kaShembe. Uyichaze umuntu ofunda ugrade R. Fanele uyichaze ongenani umuntu ofunda ugrade 12. Ngoba uzoyiqonda kahle. Uyabona mawusabanje isandla kanje kuthiwa bhalo A, hayi awukwazi. Kodwa ke okusenze sifike lapha ngithi ngibeke ehamenteni engcwele ukuthi simenyiwe masimenya samenywa umfundisi esihlala naye ezweni lakithi ngoba amaNazaretha noma amakholwa ayakhohlwa ukuthi mayisesilungeni kukhona ikhaya. Kube sengathi nje ngezwe nje Londonga Gauteng. Alisangeni lasematubatuba kakhulu. Lo mfundisi ke sihlangene ngaye engicabanga ukuthi sihlangene ngaye la uqhamuka ezweni engikulona na. Uhlale ichaza indaba ukuthi wafika kanjani kulelazwe lakithi. Ngitheke noma nginemsebenzi alethani bamningi ngixanga ngathi ayi angipije. Ngoba bengekho ngafika ebusuku nje sekulate. Kodwa ngase ngithi hey ungenani sengovuka ekseni. Ngase ngijabula mangizwa inkosi yakozubani Mike naye yasondela bathi ayi kusho ukuthi sesobabili sibe bathathu. Ikakhulu ngizele lokho nje ukuthi insizwa esigodi, insizwa yendaba. Amen. Ngizonikeza isupport nami. Amen. Ukuthi nazi bani baseGauteng noma senamthatha oseGauteng kodwa usemakhaya. Amen. La kufanele aphelele khona. Ngezwa abanye befundisi bechomelana la. Angizubiza amagama abanye. Bethi ya njengoba wena wagcotshelwa kodwa kwaba baseThekwini. Njengoba wena wagcotshelwa eThekwini nje yazi ukuthi mase sithanda ukuqukula sokuqukula thina ngoba sabala. Usethi ke lo okuthuza ukuqukula uthi awu phela manje ithi ngiyakuqukula nawe njengoba uwala eThekwini nje ngiyakwazi wakuphi. Nawe bazoqukula. Akekho umuntu onekhaya lapha eThekwini. Sonke safika. Sinamakhaya ethu emakhaya. Amen. Ngitheke eqaleni kuShembe uNkulunkulu uzokhuluma indabana nje incane efishane sengihlala phansi. Ngoba hayi bengazi ngempela ukuthi ngizothola ithuba elifana leli. NgoJanuwari odlule hayi lo qhamuka kona lo odlule. Sisentabeni
singakayi entabeni angikhulumi indaba yami, ngikhuluma indaba kaShembe ngoba kuyenzeka ukuthi uyakhuluma bathi abantu awusekhuluma indaba yakhe. Futhi sekunabantu la esonteni ukuthi mawukhuluma bathi hawu siyazi usibani bani uzosukuma athi. Hayi ngicela basiyeke lawo manje. Ngoba kukhona abantu abafikayo uShembe nje bethi nje umhlaba ugcwala amaNazaretha bayafika abantu usuku nosuku bayidinga indaba zikaShembe. Nanokuthi kuzokwenzeka ukuthi ikhulunywa kaningi nje le ndaba awazi uyenza akukho la ushintshe khona manje mawungashintshi ayikhulunywe le ndaba uthi yeke ukuthi nokuthi ngoba uShembe akakudingi. Uma ke ngisazoya entabeni bese ngibona nje ngithi ngibona nje imoto engiyithandayo ngithi isuzu khona la ngazi bathi yini lamasuzu la nokwatsha ngibona ngithi ngeke sefanele ungenani ngishintshele ngithathele bese ngibuka ukuthi ngathi imadlana yakho ithe ukuthi xaxa ngathi nami nayo imadlana ethe xaxa bese ngithi ke la ekhaya siyacela yonke into siyayicela ngithi nayi no ake ngiye kumnikazi wabantu mangifika lapha ngiguqile bese ngithi awu usemakhosi bengicela ungipha amandla ukuthi ngithole bese ngisho ngithi ngisathi ngiyachaza athi usuyitholile usunayo yini uzobonga ngokusunayo noma uyabonga noma ngichanga kayitholi usemakhosi bese thi ukusibusise into yala ekhaya leyo usubusise amanzi amafutha mawuthi ubheke okunye cha ngeke ukuthola mawufuna okunye phumela ngaphandle uye kosicelezana uzawuthola ke lo manje ke ayi mase ngibuye ngoJanuary maphakathi noJanuary na ngeke ngathi ngisayithanda le ngihamba ngayo noma intsha kodwa ngathi ngisayithanda le ake ngiqhubeke nayo ngoba ngiyabona songihlula installment manje sesoshintsha uma bengikhipha u5 sekufanele ngikhiphe u20 ngathi nalo ngoba ngase ngiyenzile neplan ukuthi okay ngizokhipha yipi bese ngenze kanjani uthe kuza kuFebruary leyo moto engakithi ngizoyishintsha bese ngenza okunye ngitrade ngayo hayi ngihluphela ngikhabe kuhle ake ngisathenga ngathi ngiyayikhanda yabiza imali enkulu angifuni ukubiza imali enkulu yabiza imali enkulu ngathi ngiyabuyela yabiza ngathi nayi ngeke ngagcina sengixabana namandiya manje endaweni ngathi mina ngeke phela ngase ngikhuluma igama nje ngeke ngikhulume esontweni kodwa nje ngathi ngiyangibhedela nje yini manje lento bathi ngisho ungahamba yeyiphi uthi uyikhanda le moto isindala ngakho nje indala izohlupha vele into esinayenza ukuthi sikunikeze ngithi angifune imoto enye sengikhohlwe into eyodwa ukuthi ngacela uthola ekhaya isibusiso asibuyeli uphi egumbini ngoba isibusiso seswe egumbini kwasibuyeli mayethe uShembe nje phethe isibusiso ocelile wathi maye ngakufici unikeze umuntu uma wocela abantwana wakufica ungekho lapha endaweni yokulinda abantwana uzobanikeza omunye umuntu ngaba nenhlanhla ke mina ngoba cha manje isibusiso sabuye nje kusho ukuthi sathi siyamcinga esimcingayo sangamthola sabona hayi nanga uma ngisathi ngiyakhuluma kodwa hayi bavele bangincenga lamandiya lapha athi hayi no yehlisa umoya hayi lapho sengiyanqaphaza impela nami ngizazi ngiqaphaza ngenzani ngoba phela imoto ifile base bethi hayi no yenza nje into esingakusiza ngayo sizoyithatha sibele moto yakho bese sikunike ngathi ingconywana hayi le ake sikhombise mabe ngikhombisa amaNazaretha ingcono kakhulu kunale futhi nenjini yayo inkulu kunale iyabukeka nje kahle hayi ngathi abanginiki ngizama ukuchaza ukuthi uShembe uNkulunkulu ngangicelile ngithe ngicelile ngangabaza lokho engangicela ngathi hayi ngeke angazi ngangisho kanjani nami kumuntu omdala ukuthi angisayifuni into ngoba phela awusho umuntu omdala ukuthi awuyithandi umuntu omdala akakunike nje into ubona ayidle lento kade yidla abesethi mi ungazi uzokwenzenjani ngoba lento kade yidla awuyithandi wena kodwa uyayithanda uthi idla futhi ukubuya bheka ukuthi uyayidla yini lokho kwakwenza ukuthi kube indlela yokunika isibusiso mina ngendlela engibuka ngayo manje ngizama ukusho ukuthi ngathi sengithi ngiyabonga hayi angisahambi ngalomzila
wathi umnikazi wezinto zonke wawuthe ucela ukuthi ngakho kuze lokhu kuthole ngenkani angibulale le moto ngoba yona owuthe uzoshintshisa ngayo ayivele kuhlupheke nje ngicela ukubuyela ngenzansi kuyila mazwi la mafishane angifuni ukuthi uvule amakhabethe kwakungumfundisi la ekhaya uthi uvule amakhabethe angifuni uvule amakhabethe ngithi nje ngizobingelela siyabingelela singamakhosi sibingelela ibandla lonke lase Gauteng sibingelela nje wonke umuntu sithi cha uNkulunkulu akabe nani ukho konke abe nathi futhi ukho konke niwenze nje umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela efanele ngokuthula nangokubambisana uNkulunkulu anibusise ngalawo mazwi siyabonga cela ukwehlela ngenzansi Nkosi yethu simakade awena ulithemba lethu Nkosi yethu simakade awena ulithemba lethu Ngiyabonga maNazaretha senze nje ukuphanga ngibingelela kwa nami ngiyakwazi ukukhuluma phela mawulo uhleli bathi banhlaba ukukhuluma lo muntu kanti inkosi bisibingelele cela ubingelele befundisi bonke emphakathi malume nami ngithanda uzobona mina ke ngizalwa kaJomo emakhabeleni umama usuka kaMashayini sebakhe kwawoza uyazi malume nanga lapha ngemuva so ngithi nje namalubingelele eGoli sithi siyathokoza kakhulu akusibe phakathi kwabemusi sifisa ukuthi konke kuzokwenzeka nokuzoqala engathi ngihamba ngasithokoza kakhulu baba siyabonga. Amen.